Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amabenzo TV. It's an international friendly. Bafana 1, Ghana 0. I'm joined by Umhludi. Dank is Thibo. Yeah. Ja, Thibo. Ons gaan Morocco toe. Yeah. Siya Morocco, Thibo. Ngenkani, Thibo. Yeah. Khona bebengafisi ukuthi siye khona eMorocco. Kezathi. Amakhosi, Thibo. Bebengajabulanga ukuthi siye Morocco, Thibo. Ngithi Thibo, siye Morocco ngenkani, Thibo. Bathanda bangathandi. Yabona Thibo, khumbula njengoba bese Peter Mkaba. Ngakhuluma ngathi uSipho Mbulu uyalazi ibhola, Thibo. Namhlanje uprovile, Thibo, ukuthi le out yalazi ibhola. Ubonile Thibo noma masebamkhiphile bese singasafunction, Thibo. Uthe ucoach masekhipha umbule wakhipha noMbatha bese singasafunction lapha esiphakathini. Iplaymaker bese engasekho, Thibo. Ucoach bemela amyekile uSipho Mbulu aqeda igame, Thibo. Uyayibona nje le, Thibo. Yabona bafana, Thibo. Idlala ibhola elimnandi, Thibo. Ngithi Thibo si ready ukuthi sodlala iAfcon, Thibo. Umbonile nogoalkeeper wami, Thibo. Umbonile ugoalkeeper wami. Le bhola likhiphile, Thibo. Ngiyeza bathi Williams bathi goalkeeper number 1. Ugoalkeeper number 1 uSipho Cheni. uSipho Cheni. Ngithi Thibo sihamba noSipho Cheni, Thibo. Uyabona nje le. Thibo. Awona Thibo. Goalkeeper number 1. Bayibiza ngokhulumana indamane. Le nto le yalazi ibhola, Thibo. Yalazi ibhola le nto ukhulumana indamane. Sure. Yabona makundamane. Kumathuludi. Kumele bese kubhakaniya. Kumele bese kubhakaniya. Ngoba Thibo mabangaya ngapha ephefeni bazoya emakuleni, Thibo. Yazi Thibo mawudlala team lamakula noma ungadlala kahle angeke ubonakale. Uyayibona nto le. Uyafa, Thibo. Mina ngithi undamane makaje ku Pirates. Ngiyabonga, Thibo.